malo lelo kaya lethu kaya lami sweet home mina ngikhumbule ekhaya hello mami hello daddy elifudumalo yenu mina ngisoze ngayilibala hleze ngikhumbula imihla namalanga ngibingelele ababukeli igama uMathili Mkhize oyi-host yama-Media to Kids sebelokhu evelile lapho yazi balahleke ngiyangani Lalu atle beslanda mangazi ngazi ukuthi yithi phela Media to Kids sekuvela umphakathi bafethu ado sesikhathi njengomuntu osuwena i-host uyonika abanye abantu ithuba beyitile masuba khumsayi bafuna mina umbobo ekhaya uthambile phela kwenzakalani mfethu abathi sina ithe it's ayibadoda sesikusibona abantu bomphakathi nakusilahleka abakhala nababukela emakhawuthi abasakwazi ukubuza avela sethi hayi ngisimadekisa phela okay bafethu phela i-video lesa sesayishutha ngelinye ilanga ngokumuntu sahleka-ke manje sihleka siqala kwakushumile velele futhi esizokhuluma ngayo namuhla bafethu ithinta thina and thina ngeke ngisho ukuthi si-100% ekwenzeni but siphushe kakhulu ngoba sisakwazi ukwenza i-organization ngalento esizokhuluma ngayo namuhla bafethu ngicela ngizazise futhi kubabukeli ukuthi ngoba asibonge ithuba Mkhize igama lami uNtokozo Mkhize ngivela kuyo ke lenhlanganisela emnaqana mhlawumbe ngibukeli siright akufani nangalela la kodwa nje siright sisuka umuntu ke ngokuhlala khona eJombothini emagcekane ngaphansi kwenkosi yakwaSomoba ngibingelela abalaleli emakhaya kanye nabafethu studio lo nibingelelayo ukubona kwakhe wabahlabisa ungaphansi kwa ID2 Kids wanibona iskipa yayiphela hayi na manje bayabona kanuva nje hayi ngisuka nayo mfuthu empangeni emagcekane esigodini esabatheni laphana ngingakhohlwa phela ubingana nekhalihle lento ivinto yokugcina bafutha ngifuna ukungasho ngase ngicabanga nje nami into yokusula ngoba into yokusula ngifunile lokuthunya thishu nakuthi ngifuna nje indwangu phela ngisuke bafethu sibonga bafethu usiphinde ngoba ngoba kuyazi ngoba manifikile nani sisuke kunezinto esibonayo ngoba nje uzospeaker on behalf of i-Dizo Kids ukuthi okay siyi-Dizo Kids inhlanganiselo ehlokone kanje thina siphakathini ehlokone kanje nathi kwakwenzeka kuma-members kwenza kanje ehlokone kanje nathina sikubona kukanjani bafethu namuhla ithinta thina ukubaluleka kokobaba bafethu yabanipela khabazela mhlawumbe bafethu singayichaza yini ubaba wonke umuntu onomntwana nobaba but uhluke ngani ubaba nobaba oqotho Mkhize ngenqaba bangithi ngikhuluma ngiphutha nje ukucayi lokho noma kunzima ukuchaza ayikho into engathi nzima njengoba nesibona silana si-example ukuthi singobaba abaqotho noma sibuye khona ukuba wena abaqotho uma sengithi ukuhlaziya lokho kahle kahle ubaba nje oqotho lento iqala ekhaya akumele uzobaba einganeni zakho kumele kube ubaba nje ingane zonke esekhaya ngabe zelo dadewenu noma zelo mfowenu noma ngabe ingane ngabani esekhaya uqale ubaba kanjani na kuzo zonke izinto ezizakalayo uyedlala le ndima le yokuthi ubaba ziyakhuza ingane uyacebesela khona ngokusebenza khona udlala indima ubaba ngoba ubaba akusho ukuthi kahle kahle ngifuna ukubeka ngiqoqe lenkulumo ngoba phela ngifuna ukuhlaphaza awufuthi uzokhuleliswa umuntu ube nengane masokubaba cha lapho nengane nje awusiyo ubaba kahle kahle uqotho awusiyo ubaba oqotho mawonjalo ubaba oqotho uthatha ama-responsibilities akhe usiyazi njengamanje ukuthi yisi usiyazi njengamanje ukuthi ngizolokhu ngilungu umuntu kangemotho nake silokho esisho yiba sengxenyeni yiba impilo yengane ubalulekile ukuba sempilweni yengane bafundile yiba ingxenye yempilo yengane yakho ngoba kubaluleke kakhulu ngempela ukuba sempilweni yengane yakho ubaba ngoba uma ungekho wena ubaba angifuni uqamba usuke usuyifelele ingane yakho ngoba abantu besifazane sibathanda impela banothando sibakhonzile futhi kodwa isandla abasiqinisi siyathamba isandla kanti ubaba uyakwazi ukuthi aqinise isandla futhi nasekhaya nekhaya lahlonipheka nje mawukhona umuntu owubaba lahlonipheka nekhaya ukuthi hayi laphana kunobaba ngisho nezingane zamakhelwane nakuphi uma kunobaba oqotho lapho
ziyamthanda ngawukuthi ngisho esikoleni umuntu uyefisa ukuthi ngabe ngicuncu ubaba kabani ngabe ngicuncu ubaba kabani yini uyayidlala lo baba Khabazela mhlawumbe mangangenelele ukuthi kubaleke ngani kubo baba enganeni ingane yakho ingane esegcini yini kumele kuzibo baba ukubaleka nje kakhulu kuba ubaba akubizi ukuthi kuze kube ingane yakho mhlawumbe sisechazile ukuthi akubizi ukuthi kuze kube ingane yakho ubonakale uyidlala le ndima yokubaleka kuba ubaba ngoba ukuba ubaba nje ukubaleka kuba ubaba kuncika kakhulu ekuthenini utshala ini enganeni noma kulezi ingane oyikhulisayo ngoba uma ukhulisa phela ukhulise yakho wedwa kodwa ukhulise zonke ingane ezikhona la uhlala khona ngoba osisibane nebhathi lokuthi bayebethanda nosibaro nasendaweni baphike nasendaweni ke khona ingane ufuna kwenze uzubonwe na ingane esendaweni ukuthi ngamthemba ubabani ngokuthi angikhulise ezintweni ezithile ezingibambile empilweni ngoba kuyajabulisa futhi uzizwa nje uthokozile na usuzwa sethi hayi yazi ngibona nje umkhize wadla indima kimi njengoba namhlanje ngizogqoka ijazi nje omunye wabantu wangqoqumezela ukuthi no angihambe ngiyofunda impilo ayipheleli la angisuke la ngithatha istep esilandela empilweni ngikhule ngephambili so ukubaleka nje kakhulu ukuthi wenze sure ukuthi into oyitshala enganeni ileyo uzothi mayisivunwa ibe nethelezile ngoba sizothatha ingane nje engenabayo idisi yokithi ngobaba manje akunjalo ngoba vele besingazi ingane sikhomba nazo kodwa ngoba sizokwazi ukuthatha ingane engenabani siyikhiphe ngoba sesaba ngabe sesitifiketi esiyi-APO sesosebenzisana nezingane engenabani ilezo ingane zothi ubaba ubani injalo ngoba zibona kwi-date yokithi ubaba ubani qhubekani bafethu ngiyabona nje uselapho nje ngize ngisibone esilula uma ukuthi uyilo baba lo oqotho osindweni yengane ekhaya nasemphakathini esigodini ophila kuzo ngisho ukuphi ziyasho ubaba ubani lento ihlungu lento kuzoveza bafuthu kwenza izozoveza lo ihlungu lento kakhulu kangokuthi ingane ezala umunye ubaba ongabanga sentweni yayo uma wena usubizwa ngobaba ubizwa ingane yakhe ekuhlungu kuyashaya yini ingoba useyaqala manje nokuyisola ngoba akasile boqotho ba uyibekile umkhize wathi lento ubaba kunobaba oqotho kunobaba ukuthi ulethe umuntu emhlabeni injalo nje nanokuthi ngiyafisa sibuyele kulesa slogan se-date yokithi esithi ubaba akabe khona empilweni yengane yakhe so angithi ke mawukhona awuzukudlalelwa abanye obaba indima ngabe uyayidlala ngoba into engiyithanda manje kunabantu besifazane aba-understandayo ukuthi financial awumnandi kodwa kudedela kuvumela ukuthi ube khona empilweni yengane yakhe ngoba unale role aziyo ukuthi akekho umuntu ongayidlala ngaphandle kwakho ngoba noma engakhona yena kodwa akuzukufana nokuthi kube khona wena ngoba wena njengoba uzobumisa njengenhloko ukuthi hayi no labantu besifazane ke njengoba beshilo mhlawumbe sayibasa soft kakhulu labantu abasakala uyukuze noma uthethe nathiwa kodwa babuqinisa kakhulu phela ingane lena hayi ukuze akhule abe lento naye ayoyiqhenya ngayo kusasa kufanele ngisiqinise isandla ukuze nithi kusasa mangibone noma ephume emphakathini kunelesisho besithi ingane iveza ikhaya so angithi ke uma isikuveza kahle ingane emphakathini nawe ube nazo lezo ndlela ezithi hayi nomkhulise kahle ngitshalile la ngibona nje ngitshalile ingane kuze kuthiwa ngifuna ukubona abazali bakho mfini lapho ngifuna ukubona abazali bakho abantu besifazane banakho lokho uthola ukuthi ingane mhlawumbe ayenzile kahle bese ethi ngizofonela baba wakho sizomabhubesi phela manje sizomabhubesi baba wakho ishi khona Shon zicela ukuthi uthele baba uthelwa yabona okay la lapho mengicela impela ngabe senzanga sengivezwe ngalendlela ukuthi ingane usuphendle kahle vele isikhulumi yaqhaqhazela ngibulele shon nawu siyathetha uma kuthiwa wena ukho empilweni yengane uzofonisa ngani uzofonela ngani lo mama lona ukuthi ingane ithuke iba inkinga sekufuna uzokwenza ba sekugcine umalume ekhaya okhona noma istepfather kuhlungu siziwela phela lo baba omunya unjani asandana naye manje mase nahlukana ayikho ke right leyo nto leyo okusho ukuthi wena usewuyelapho baba lapha ngoba awubanga kusempilweni yengane yakho ubaba ngegama nje ubaba esimchaza eqaleni ukuthi kunobaba nje kunemuzi ngoba uyakwazi ukuletha umuntu emhlabeni kodwa ngokwefather figure nangokuba ubaba oqotho akanawo ama qualities
khona ngicela ukuveza Mkhize ngoba usushitshe le ndawo le yama-father figure nama-qualities isilungu leso kahle ngishade domzulu mina ngifonile kodwa kahle enye into bafowethu engizongibeka nje babukele emakhaya khona into efike beyinkinga kakhulu kunobaba ningixoleleke babuhle emakhaya omkhize baningi abamithi Mkhize shumela ngani sikhabazela ukubaningi omkhize labangangile kahle sengicela ukuthi umuntu kaMkhize nami ngithenge isibongo ushilo government kunento efike yenzeke babukele emakhaya ubaba azi ukuthi lo baba ngemali ayikho into enjalo bobaba ngaphandle lapha eSouth Africa kumhlaba wonke imali ayikwenzi kuba bengaleni yakho kodwa imali yakho ngokwazi ukuthi ithenge ihappiness yengane into edingayo kodwa iyadinga uthando kababa iyadinga ukuthi babe seduze ayiqeqeshe special ingane yomfana akakwazi umama ukuthi ingane yomfana ayinike iluleko zokuthi ibe indoda ngoba akakuyindoda ayikubaba kudingeka umuntu wesilisa ubaba ozokwazi ukuthi ayiluleke so nginxusa nje ubaba ukuthi ningafaki imali mina ngiyifaka imali ngenyanga unethi ngene call message nje mhlawumbe uyakucheck uma wengane uvela awusho nemali wena ufuna imali yes awubuze kambe bani lokho kuyashort uyafaka lo 2000 lo akuyikho lokho kumele ukuthi ingane yakho noma uthi usebenzela kudeka awusitholi isikhathi thatha isikhathi sakho sekunama video call manje bakusho shaya video call khuluma nengane yakho ngixoxe ngazo yazi mina kanjani ukuthi ubaba ingane yakho izohemela ikhuluma into engekho ukuthi usuhle uhle into engekho khona ukuthi awujesu okwami ukuthi abantu bayaphuthela bafisa abangekho kakhulu yazi mina nginokuthatha iy'ngane zami thola izinye ithatha ziyawushaya ukarata ngazi mfuze mhlawumbe ngoba ngathi sinamhlanje amancane kunokushaya okukhona sabe kuzokhokho so usothi ngizoyiphekela ngenze konke into nani ebusuku ngangiba nenkinga senginokujwayelana ebusuku ayizawushaya ukarati uthola ukuthi unyawo sesweni uyabo into yazi ngilayisa ngasodongweni ngoba ayichaza ushaya ukhomfo ingane zakho ushaya futhi ngiyabona phela ngithola amaklasi akho but into ebihlezi ngidlupha uthola ukuthi mhlawumbe sengivashele kwama-holiday lawa asebusika oJuly izayingula so maziyimbulile ngiyayithinta ingane yakubanda uvalo yabo and isencane-ke mayifize kathi sengivashe isencane kakhulu nangibuye ngathi ayiphefumuli ngibuye ngithinte yabo to experience leyo uzoyithola kanjani ungayazi leyo nto leyo uyazi uma ukuthi awukho empilweni yengane ubone kosamthe kuyaqala-ke futhi sekuyakhula-ke mhlawumbe usuyeza la uma ungahlali nayo uyakhona kuyaqhamuka kuthiwa nami baba kuyakhomba kuyagijima phese oplastic leyo moment bafethu leyo moment inkulu kakhulu uyazi uvele uyibona ukuthi no i-private jet i-Bugatti impiliyoni phela so umuntu ongekho empilweni engane kayazonke lonto leyo engisho la ayikayithinta imali lutho ayidingi imali kahle ayithinta imali but uma ungekho empilweni engane uyazi uyaphuthela uthi esaqhamuka-ke besevula izandla uyamhaka low hug lo James bafethu yabona the minute we pick her up kulo hug izokuxoxela yonke webaba ukuthi usahle ubuka umuntu ophume kuwe ekwazi uku-adapt into zasemhlabeni ekwazi ukuxoxela ngezinto uthi umuntu wami umuntu ngempela umuntu wami yabo so ukuthola kanjani ubaba ngoba ilapho uthola khona ipersonality yengane ukuthi okay lo wenza kanje okay shothi manje yenza kanje ufuna ukusizwa kanje esikoleni noma ufuna ukusizwa kanje ubooster i-self esteem yakhe because uthola through ingane ikhulu ukuthi kanjani lo kuyiphaphele kuphela kodwa incwadi nayo ukuthi kumele ngenza kanje lo ushaye kodwa kanje uzokuthola kanjani ungekho ungasibaba osempilweni yengane so obaba bangekho empilweni zey'ngane zabo bayaphuthela bafethu meaning kahle lena kuze sikhuluma ngayo ukuthi kubaluleke ingane ukuba sempilweni yengane singakhuluma kushona ilanga sikhona empilweni kodwa-ke sikhabazela ngoba mshana sizomhlukanisa manje khabazela ethi khabazela ningibhayele bafethu ithakazi ngizazi ngasho ngithi lesilogeni ethi ashiwo nangomkhize eduze sinokukhuluma ngaso ukuthi ngibani sempilweni zengane akushiwo ngokuthi mosempilweni yengane ukusikhuluma ngani kunephuza kuthinta khabazela uzokwazi kanjani ukubona ingane ukuthi kahle ehlonike kanjani asikhulume iqiniso singabazali especially basisha abantu besifazane banento ukuthi abantu bazothini uma ubaba uthatha isinqumo esizosiza ingane yakho
hayi esosiza wena noma abantu abathile siza ingane yakho kunengane thola ukuthi mayekhula uyabona no lo kahle udinga special schools hayi ukuthi ubazekile ngangizwa kabi kodwa umqondo wakhe udinga ama special schools ungamthatha umfake ezikoleni lokho efunda kahle uthatha kancane uzobona kanjani ungekho empilweni yengane send imali yisibona ufaka imali ngithi ngiyozibona wena wabaleka uzobona kanjani ngoba nama sisibalekile futhi anguveze masibalekile ngiyabona lokho udlalisa lokho senyaqala nyapho manje nyangale sengunika amaswidi ngeke ngisasithenga lesikhathi lesana esisihambile asisabe sabuye bafethu ngiyanxusa nibe sempilweni zengane zenu nibe obaba baqotho ngoba lonto le izoshintsha isizwe ishintshe iSouth Africa yonke ngoba obaba kahle sekukhuluma iqiniso ibona abaphethe izobaba ukubaleka ngani ukuba ubaba wengane noma uba senganeni bafethu ngiyangena ngoyabuza question ngoba ngiqhubeka bafethu unengane yabona mhla kahle kahle kumele ngibe ngani ingabe Mickey host ngizoyihle plan straight ingabe Mickey host ngoba idonsa lethu kuba ngingakho lokho nje khoza kakhulu umsisi wami bengimsebenzayo leho singiyafisa ukuyibona unalezi line lokuqhamuka akuqhasheka noma lokuza ngimushe isibongo okay bafethu ikanje lento unengane uyomfana uyintombazana so wena awukho empilweni yengane yakho yomfana nentombazana awukho ukuthi so ingane yentombazana inalento yokuthi uma ubaba wayethanda iyakwazi ukukhetha umuntu ongayithanda because uthanda ukuthola ekhaya kahle kahle iboyfriend uqala yentombazana ubabwana oyenzela yonke into nayo ngeke vele ithanda nomuntu obhedayo uzothi ngixuxa ubaba yabo mase kufika esikhathini sokuthanda kuze ngapho umfana nami ngeke useyaqala uyabhesa manje uyaqala manje ufuna unakuza ukutshela useyalala nje ukulala abazomdodisa ethola izifo uzocansi uzomtshela kanjani umama usine STD zonke lezo zinto uzomtshela kanjani angekwazi ngeke kwazi umtshela so bafethu asibeni sey'mpilweni zey'ngane asibeni sey'mpilweni bafethu ake ngidlule ngiyeke umbuzo hayi sizanqoma namhlanje kuyi sasiqhubekile kanina bafethu siyakhokha izinselela obaba thina esibhekana nayo imnandi phela namuhla ngilokhu ngithi nami ngiyayifaka obaba phaka izinselela bafethu esibhekana nazo singobaba iziphi Khabazela iy'nselelo nje esibhekana nazo ziqhamuka kuleli side ngoba ingane ukuze ibe khona kufuna kube namasayidi amabili kuye kube khona umama kube khona ubaba so iy'nselelo nje ey'ningi zivamise ukuqhamuka kuleli sayidi likamama ngoba omunye umama uyaye uthole naye umntwana bese yagrate ukuthi ayi ngoba vele ubejola nobani nawe bese ethi hayi ngoba umntwana noma umntwana kungowakho ekutshelile ukuthi umntwana wakho kodwa uzokwenza sure ukuthi le ngane izokondliwa obaba ababili ingane lapha ngithi siyaqala ukusho umqondo uyaconfuse ukuthi hawo lo baba uthiwa owami ngizamvakasha ngisho khona ukhipha imali encane kodwa lo baba ukwazi ukungithatha angenzela izinto ezinkulu uyabona igcine lapho usune challenge ukuthi sekufuna uhubha standard sikalo baba ongamazi ngoba ingane uzohamba uzoyithengela ingane namhlanje ihambele impahla ezithile mayisibuya ebuya isekho lezo mpahla sigqoko Adidas ucabanga uma waya ka afford nje akasebenza ithatha ufike ngqondo namuntu okushuthi khona ubaba ongelekelelayo kule ngane so uyasinimaza kakhulu njengobaba lokho two siphinde silinyaze na ukuthi uma ingane yami sizoxabana mina noma wayo bese wena usebenzisa ukungibeka kabi kuyona ukuthi hayi wena isithutha njengoyihlo kuyakheka lokho enganeni ukuthi ikhula ingane yazi ukuthi ubaba yini isithutha njengoba bengekho nje empilweni nami ngoba kuyisithutha ingakho abanye obaba uthi bayafisa ukuba sempilweni ngoba kufuna sikhulume ngeqiniso bayafisa abanye obaba but kunale blockage eyenzeka phakathi kwakhe nomama eyenza ukuthi angabikho totally nje angabibikho so ezinye zeyinselelo lezo ezisilimazayo sabe usungenelele inselelo kulezi baba esitholayo kuningi kakhulu Khabazela sengiyeda nje kusho umkhizi kuyenzeka kwesinye isikhathi thola ukuthi unobudlelwane kahle noma wengane yakho niyayithola futhi kahle uma usukhamba kwesikhathi uthola ukuthi hayi no yena akayiphethe kahle akayiphethe kahle umama umuntu nje onamandla onothando nje unothando yawo isoka kahle kahle nganokukhwala isoka umuntu esathi isoka umama phela unothando yabo unomusa yonke ihlezi ngoChristmas kuyi ngalondla nawe umuntu wesilisa awubi naso isibindi sokuthi uzovuma ukuthi ngempela ingane yakho yazali uzosithatha losibindi leso uzogcina manje
uyiphike ingane mhlawumbe ingeyakho ngempela. Ngiqamule bese ngiphinde ngudedela kunalento ethi ingane yaziwa unina. Okusho ukuthi ungaba nengane ngathi iyaqhubeka. Kunjalo phela Khabazi yena usuke yazi kodwa wena njengobaba wayo usungazi ukuthi ngempela ngabe yakho ngoba wena uwazini imisebenzi yakhe. Ngalowo ndlela leyo vele awubi sempilweni yengane. Uma ngase empilweni yengane ke seqala ukuba nenkinga. Unodabelo lathinta ukuza kwethu lapha umkhizi uthi kwesinye isikhathi siyarethwa manje. Isikhathi esiphela siyarethwa manje yabo. Uma mina vele ngingasebenzi ngikhweliswe udade lapha vele unomuntu wakhe osesithombeni vele sibabili ngalosikhathi angifuni ukwanda ukuthi sibabili usebenza kahle lo muntu vele ingane ngeza inike mina anginalutho kumele ingane ingapha ngalowo ndlela angisekho empilweni yengane ukuhamba kwesikhathi ethole naye lo ogqokisa ijazi ukuthi ingane akayizali ingane gcina manje isuke ingasithebeni ke ayisenawo akuyo bonke obaba abangekho empilweni zengane ngesimo sokuthi kahle kahle abathandi kusuke kunezimo esuke zibaphoqa ukuthi bengakwazi ukuba simpilweni zengane. Inselelo ngaleyo. Inselelo enkulu leyo. Uhlabise selapho ngiyafisa singayishile ngoba iyangithinta. Iyangithinta kakhulu kuleyo ukuthi iyangithinta kakhulu. Kunobaba ke owilling ukuba khona empilweni yengane. Ethe sewilling aphinde atshengise ngakho konke ukuthi ukhona empilweni yengane. A-provide ngayo yonke into eze nomuntu obukayo eseceleni ngoba lento mayenzeka nomuntu oseceleni azasho ukuthi ayiyabona ubaba wengane kabani hayi uba umuntu okuzalelwa ke kube khona abantu besifazane abakufisayo ukuthi ingabe angcoba ngabe ngazalela yena only to find out ukuthi bengane ngezala kuyona sengiyondlile ngayenzela yonke into ithi sindala bese yakuveza lo wesifazane ngoba usedlulile kule period yokushizila nandala akithi into abeyicover ukuthi ngoba lo uyazi ukuthi ayi no lo aka provide akanalutho so kungcono ngoba bengithandana nabo babili angisulele kulo afike kimi ngiboneke lengane ngoba thina sinalento ukuthi ingane uyabakho ukudlelana nabo ngoba mina ngithi kuthe ingane yami so nami ngizokwenza sure ukuthi ngiyayenza ngoba thina sikhule kabi engasekho lawo basika kuqala ukuthi wakuthatha ingane ziyofakwa ibayeni konke izinkomo uthi uyala ekhaya so ingane nje ithi fika isifana nami futhi vele ke makade nobabili niyamqododwa vele nje vele ingane simkokheli ibamba inkonzo hawu ithi kuma nje ingane kuthiwa ayi lokho kufana buka amadlelo amkhizi phela ufana yonke yebo so uvele nawe unaleyo nto ukuthi hayi ngoba ekhaya bayivumile ake ngenze show lo wesifazane uthola yonke into angithi ke lento ayiqali esezele iqala engaka esakhulele ngenza show ukuthi oscan yini izidla idlaba ngoba umuntu wesifazane mayilesimo kunezinye ingene nje lapho ngubamba ayikho into enzima njengokuthi ube nomuntu okhulelwe ohlekisana naye because the minute esukhithwe ikhanda ngisamele edla amaphilisi awazi uzokwenzekani uminca u9 months njalo abantu besifisa bayazi lokho uhlezi unike lo yabo umuntu wesifazane mayezwele because ikancane awusazi inkinga ingane ni-expectile phela kwenzakalani ekhaya ngithi ngiphuma igazi ujuluke manzi naye ungajuluke lapho ukuthi ujuluke qhubeka bazeni so angithi ke sonke leso sikhathi uyalahlekelwa financial azalwe lo muntu nikhanda ibond emotionally ke manje uyamkhulisa amabirthday yakhe yini kunama memories asakhandekile kulo 12 years ngoba omunye uzokutshela isina 12 ingane uthi baba sibamba lengane awuyizali omunye angitshela ukuthola nje uzothola nawe and emfuniselezo ukuthi the minute sekutshela ngeke erase ke yonke into soyenze ngane nifanye kanjani but awukwazi erase yonke into esiyenze lutho akwenze ngoba lo muntu wathi efike emhlabeni wamthatha wambeka esifubeni nakhanda leyo bond ngoba phela esekutshelile nje sengidedile uya lapha uyobona ingane umthatha umbeka esifubeni vele automatically siqale le bond yakhanda ngithatha phela le ingane yakho wayikhulisa and abayibuki into esuke isizokulimaza abanawe ngoba sefuna ukuye kwifamily uye emphakathini obusukwazi ukuthi lengane uyayizala uyomtshela ukuthi ayi njengoba ke nibona lengane engasafiki la ekhaya akusika ukurelate nokusho Mkhizi kunesinye isigameko ezokuthinta nje esenzekalayo angisho ukusenzeka ke ngingasibona kodwa nje ziyenzeka lezi gameko khona into ehlungu bafowethu especially nje kubantu besifazane imisebenzi ayikho uyiklina uma yiklina lamhlinelayo ngabe uthisha ngabe udokotela ngabe ubani
asikhuluma iqiniso emshadweni kuney'ngqinamba zakhona kuney'nkinga zakhona thola ukuthi ubaba inkunzi yaseKabani umseyithola nje emva kwesikhathi sekujwayelene phela emva kwesikhathi egcina kubona manje nana nomama no-anti la ekhaya uklinayo ukhona impela uyaphithizela lapha egcina ukuthi awuhlale phansi lapho ususebenze kakhulu ebe nalokho kugcine benza inkonzo kuqhamuka ingane angeke leyo ngane leyo ushiye ukuthi yalo baba iqiniso lihle angeke sashiye le ngane yalo baba sekuzomela ukuthi le ngane le ibuyisele emuva inikwe omunye umuntu ziningi iy'ngqinamba esibhekana nazo ziningi kakhulu iy'ngqinamba singakhuluma kushona ilanga kahle kahle bafethu mhlawumbe masingangena ey'mbangeleni-ke zobaba abangekho empilweni yey'ngane yiziphi sikhulumile ukuthi bayaphuthela umnandi uba nengane umnandi ukubonisa uma mina ngiyancedikala nkosami mina futhi akekho umuntu ongazi ukuthi ma-weakness ingane zami ngiyazi bangifuna imali ngithola lapho ma-weakness ingane zami angifuni lutho angifuni lutho singakhulumisani angenze lutho so kodwa manje abantu abazobuka bazothi ngiyabezwa ukuthi bayakhuluma kodwa-ke abazi ukuthi mina yini okwenza ukuthi ngingabibikho enaphuzeni empilweni yengane sikhona thina bafethu empilweni zengane but-ke ngokubuka kwethu iziphi imbangela ezenza ukuthi abantu besilisa bengabi sempilweni zengane ziningi kakhulu iy'mbangela ngabazela kwesinye isikhathi kukhona ukuthi omunye ingane yakhe noma uma wengane usekezele nempangeni ubaba wengane usegula lapho vele nemsebenzi engiwenzayo ngizoyibeka nje imisebenzi le ekhipha busy ukuthi ungakwazi ukuthi ugcina uze ekhaya noma ngasikho isikhathi ngabe udrayiva wetekisi ngabe uyigadi lo msebenzi kanjalo kahle kahle awusitholi isikhathi esiningi ukuthi ekhaya noma uDisemba abantu baye-drive ama-truck ngabe uDisemba abantu bayehla bayekhaya wena ukwazi vele usuka nawe ukuthi okay i-leave yami kahle ingu-February angilindi uFebruary ngehle so nalokho ngingasho umthelo okukhulu ngoba ingane uyaphela unyaka ungazuyibona ungazuke esempilweni yayo hhayi ngoba ungathandi ngesimo esiphoqayo somsebenzi wakho ngoba futhi ngeke uzohlala ekhaya nawe uma wengane ezothi baba ngoba ingane ayibondela uhlala ekhaya angeke so nalokho kuyimbangela enkulu mhlawumbe usabeka leyo msebenzi hayi mina anginankinga imbangela sekunzima ukuthenga umuntu wesifazane ngoba ngikhulisa ingane yaze yana 12 years wangigila umuntu ebengikhulisa naye ingane so sekuthi noma ngifisa ukuba sempilweni yawo but sekunaleya nto edlalayo kimi ukuthi ngizothi ngithi ngiyayikhommitha kanti naleya kuyona yami nale njengoba ngikhulisa angiyazi siyayidamage lento lethu uthola ukuthi ngiyasaba nokucela umuntu wesifazane ingane ukuze ngiyokwenza i-DNA ngoba vele manje sengifuna ukukhokhela ingane engazi ukuthi usuyamsola phela ngoba noma engajolanga lo kodwa usefela izono zaloya muntu owangilimazayo 2 ethi omunye efisa-ke ubaba uba khona-ke empilweni kube ukuthi umama umile nje lento ukuthi wena ukuthi nokuthi nobaba bese ethatha lama-criticism ukuthi abone ukuthi ayi le ngane vele ngeke ngingamukele ngoba lo mama yonke into ayikhuluma kuyona uyifida nje ngoba iy'ngane zethu-ke lezi hayi ziyakhuluma hayi ziyakhuluma ingane zethu afuna uqambanga ziyakhuluma ngoba uthi ufika nje ingane ibisho baba umama ukuthi nawe uzogcina ubona ukuthi yazi ukuze ngihlehle kungcono ngisuke omunye ubaba azadisayida ngiyasuka eduze kwale ngane ngoba vele into efida yona into ezokhula ingizondo ukuthi no kwesinye isikhathi-ke kuba njengoba ukuhlabisebeka ukuthi imisebenzi uyakwenza lokho ukuthi ube kude nengane kodwa-ke asikuqhuqhumezeli ukuthi ubeke njengesizathu yenza indlela ezothi noma ngikude kodwa iy'ngane zami ziyazi ukuthi ngiziyazi ukuthi ngobaba ngoba ukuhlabisana lento akayibeka wathi ubaba kababa ngemali imali iyi-spice esi-enda ubuhle bukababa kodwa nje ubaba ngokuthi abeqotho abesey'nganeni zakhe ebesempilweni yengane kubaluleke kakhulu bafethu uma qeda le video khona indoda engeke ifuna ukubuyela enganeni yayo ukuthi lento ebuhlungu kakhulu ukukhabazela ngoba singudethu ekhithi singobaba abantu bebona nogwaja beke befisa ukuthi kungathi abantu abaningi obaba la ngaphandle bengafana nathi singasho ukuthi hayi lokho ngisho yami ngingcoma kodwa ngichaza uzoyincomphela sibonelo sobaba abaningi ukuthi siqhamuke ne-dead kid siqhamuke nento ehlukile
umhlaba wonke angifuni ukuthi itafula incane yakho kwafika umhlaba wonke siqhamuke nento ehlukile sikwazi sigqugquzele intsha nobaba sebekhulile ukuthi ngicela nibe sempilweni zengane zenu ngalowo ndlela leyo kuzokwazi ukuthi kushintshe ikusasa noma i-outcome yekusasa lowo baba abazayo ngoba hlezi kuthiwa ama-Springbok okubuke kuthiwa i-Father's Day umama aqela ukuyiphosta ngubaba ngumama sibongile i-movement le esikuyo because not is a movement ayisiyo i-organization iphela ngoba masingabala abantu besilisa nabesifazana asebeshintshile kulokhu kwenza into yokuthi abanye abakajoyini abanye bajoyiswe lokho umuntu esazi ngeke ngakhipha ingane yami abantu mnandi akabizi yazi ngeke ngenza ukuthi khona bayaqala ukuya emageni bethe usabiza siphumile ingane kwi-trip yoqala base besele mfethu kumnandi ukuthi siyeshaya marent abuza futhi bafethu sesinani abantu nje ababuza niyafike lokho yabo sesiyalandelwa kahle singiyabona sisingama celebs manje bafethu into engifuna ukuyibonga kakhulu ngicabanga ukuthi leliza abalizwayo ngemuva nalo muntu ohlezi ngemuva kwikhamera oyikhaya elihle nabafethu abaphambili akazi bekhuliswa ubaba injalo ezolonto lengisho akazi bekhuliswa but kwingxenye ye-movement yoba sempilweni zobaba okusho ukuthi kwesinye isikhathi umuntu uyayikhethela ukuthi uyena ufunani injalo because kahle kahle fanele sithina avela asibazi obaba sikhuliswa umama thina nogogo kahle kunjalo so fanele basikho nasempilweni zobaba kodwa sithina ngoba abekho bona le masixoxele sisebancane ukuthi babe khona besithanda thina ke ngoba sikhona empilweni sikhona esihlala nezingane zethu sizoyithanda abantu asisithandile but into engifuna ukuyiveza kubantu ngoba bayitshela ukuthi mhlawumbe sisuka family as-strong ngoba asibazi ubaba mina ubaba ngimazi angimazi kahle ubaba ngoba ubaba washona ngicabanga ukuthi ngangafundisha isikole shona ubaba mina washona ngina 7 months khabazela washona ngani angazi ngibona ngithi abengani buka senzani konke yabo kwesinye isikhathi awuyikho ukuthi ngoba nakho usunobaba noma kuthiwa kahle la ukhona ekhaya benza kanjani noma ukukhulisa kanjani uyakwazi noma usukhulile uhlakaniphile umuntu uzosebenza kahle uthathe izinqumo zakho ukuthi mina angikwazanga kuba nobaba ngeke bado wababa wahamba emhlabeni mina uba ngikhona ngizoba the best father ngizoba the best father ubaba engakwazanga ukuthi ngoba washaya inkosi yamphuca isikhathi sokuphila emhlabeni ilento engengayisho ukuthi bengabe singayivezanga ukuthi nathi asinababa ngoba ngana baba lo ngaka kabaze bobele kwele lethi siyokise ndala sabe nothoba streetman bengibukela lokho manje bangayicabanga umuntu ongena baba ngaka kodwa angithi sikhulile kodwa singenabo baba unobaba besibukela kubo ebebeyisibonele esihle phambi kwethu esitheni masikhula safisa ukuhamba enyathelweni zabo njengoba nathi sesishiya ethi impact ke manje ukuthi njengoba nathi sikhula sifisa isizukulwane esizemva kwethu esizalayo nesisizukulwane esizalwa esizalayo sazi ukuthi kwakunobaba abasukuma bathatha istand sokuthi angeke kungabikho manje ingane lokhu njalo ukucindezela ugovernment ngemali yeqolo obaba bekhona ake sibe khona empilweni zabo zeingane zethu senze sure ukuthi siyayikhulisa senze sure ukuthi siyayinakekela hayi ngokufaka imali kodwa ngokuba nothando nokutshala imbewu eright enganeni sibe futhi sempilweni zengane bafethu mhlawumbe iseluleko kumuntu wesilisa ongekho empilweni yengane yakhe ningamluleka thini khabazela zona ziningi uma ngibeka nje uma uthi ngempela awukho impilo yengane yakho angidingi ukwazi ingqinamba noma inkinga ezenza ukuthi ungabikho impilo yengane yakho kodwa engingakusho kubalulekile ukuthi ube sempilweni yengane yakho ngoba kudlala indima enkulu ekhuleni kwayo ingane kudlala indima enkulu kakhulu ubalulekile besempilweni yengane sike sakhuluma sanaba sichaza sizasishaya amajokes ngalokho uma ubaba engekho empilweni yengane kumama ukhulisa ingane kuba nzima kakhulu eyedwa kunezinto angakwazi ukuzenza ngoba umuntu wesifazane kubalekile ukuthi kahle vele ingane ikhule phansi kwesisekelo kube khona ubaba okhona umama kuyenzeka izimo ezithile mhlawumbe kube khona ohambayo emhlabeni lokho angeke sikhulume ngakho kodwa mawuthi ukhona emhlabeni
ingane yakhe khona awukho eduze kwabo bafowethu ngicela nibe sey'ndlini zengane ngoba kubuhlungu ukuthi egcineni nigcine senizonda nawo lo gwaja isimo sokuthi manje singasayithina singcono sigqugquzela thina abantu ukuthi bebe sempilweni zengane zabo ngisho bengathandi kubalekile bafowethu ngasempilweni zengane zenu noma kuthiwa nisayijoyini i-Dejo Kids kodwa yibani sempilweni zengane zenu ukuze nishintshe ikusasa lazo awugcina Khabazela wakho ngafisa ukuthi ifohla noma kuvaliwe asiyeke ukuthi kwenzakaleni iziphi inkinga kodwa fohla noma kuvaliwe ngoba ukuzuza uthando lengane ikhona okuyokwenza ukuthi ube ubaba oqotho kunokuzuza uthando labantu nabantu abaseceleni into engiyaziyo akaze ngakungenzeka ukuthi emlomndeni uzonde yonke abantu bakhona khona osuke efisa ukuthi uyidlale indima kuba ubaba ngoba usuke sibona isidingo noma lo engamisa ikhanda kodwa khona ozomtshontshelwa ingane akunike uyibone leyo mzuzwana leso sikhashana nixoxela leyo bond ka 2 hours 3 hours onayo nje isho lukhulu ngoba ingane izobiyazi ukuthi into eyenza ukuthi ubaba ngimbone kancane ingoba kwakunayo ukuthi kunokuthi uyichazele ingane isiqhamuka ukukhumbula ekhaya isineminyaka ewu-30 isinengane inkinga uzothi wena uma wakho wahamba nawe bese uyafika umuzi wenze njani inkinga leyo wenza njani imbuze njengani ukuthi lama social network amangaka afika nini ngoba iwona osekulula manje ukuthi ngithathe ngiposte ngisho ukuthi ngalahlekelwa ingane kanje uma wayo khona nemizamo wayenza hayi bese uthola ukuthi Khabazela kwalo mama ngoba kuthiwa wahamba nengane uyakwazi ukuba mama futhi akaze beyishintshe indawo kodwa uthi hayi uma wakho wahamba nayo uminje eyafika nje no Mr Father kahle engingakusho lapho Khabazela kusengwazi ukuthi kahle uyathanda masempilweni ngane yakho usukuthola kahle into ozocasha ngayo ngoba awukwazi ukuthi ukwazi lapho khona ingane mase uthi wena 27 years ayikho into enjalo ayikho sayibona imali kumbulela ngize nginikini ikhaya ngiyanga understand uthi uyafika uhlala ku first break ingane isuka ineyinkinga kodwa uphila kanjani kahle unegazi lapho lazi ukuthi lela uyazi ukuthi lapho unegazi nokufaka nje isipuni emlonyeni udla kanjani ulele kwenzakalani ngoba wazi ukuthi ngoba chaphasala uma washona wasala uma uzothuthwa nje uyaphila wena unomndeni wakho ngawo ngoba manje uzulwe ukuthi zolandela engane nkosikazi wami mina nkosami ngabane ngabi nayo nkosikazi angeke ngifihle ingane yenxa ukuthi umuntu wesifazane akuhambe yini nkosami ngoba manje ithi idece igazi i-DNA izokunanga owayo kodwa nje Khabazela enye into ehlupha kakhulu le angithandi usishiye ngaphandle angithandi yebo khona emaphoyiseni kodokotela ayikho iproof kodwa khona asinayishiba futhi le ngaphandle kuyenzeka ukuthi ngisebenzela endaweni eqhelile nginelenzele nengane futhi ngiyayithanda ingane zami ngithanda umfazi wami uma sengifike lapho uma sengithi phela angikwazi ukuthi nami ngilele umuntu wesilisa ngathi ngaphekela ube ngiwashele yabo lonto leyo ngikwenza izinto nje zenziwe mase ngithola nje isabukazana khona le enkhona yabo lo ndaba le isabukazana angithi njengoba ngishintshe amadodana uthando bayibeka umkhehlo uthi amadodana uthando yes so ngalo sikhathi leso ngemnika uthando ngizokuveza lokho abantu abaningi besifazane lento yokuthanda abayazi abayithuli so uma ngifika mina ngindoda yomZulu ngimnika uthando umuntu wesifazane esoyeke ngalo sikhathi leso uzodela yonke into lesentincane nginika lona efuthi ngibe ngowakhe usekhohlwe lo mndeni olapha ekhaya wami usekhohlwe lo mndeni lo usekuthi nami ngibe ngowakhe ngalowo ndlela ngiyazi abafuthi usuke beqindezelekile but nalezo ezinye inkinga ebabhekana nazo besilisa ukuthi bafike lapha bethola umuntu efuna umsizi ngayo mama epheke abafika befuzuzele into eyithe ukukhoba bengane zakho yasho mafizo yashiliphinela phoshini khona lokho ke lesibethu plastic manje khona lokho kuyenzeka kakhulu bafethu so njena kusangishinga ngaphandle Khabazela nanokuthi ngiyafisa ukuthi obaba bazi ukuthi awubaba ngemali ngoba mhlawumbe enye into eyenza ukuthi kunabantu abaningi besilisa bame ngalelo ukuthi angikwazi ukuba ubaba ngoba ngisebenzi angikwazi ukuba ngizoba ubaba onjani ongakwazi ngisho ukufika nane-stick sweet kodwa iqiniso bekuwukuthi kukhona umuntu okwazi ukuthi athole hayi ukuthi ngoba engenayo imali uyakwazi ukuthola imali iqiniso nje ngoba umuntu uyambuka uyamlandela ama-social media unayo i-airtime yokuposta uhleze nalo idatha kodwa manje masekuziwa ngasenganeni yakhe kanjani afuna mali kanti
yini la ifunayo ingane ithe ifuna imali ngoba aze bexange nangemali ngoba bayakwazi umsebenzi kodwa ingane befuna ukuthi ufike njengobaba mntanami yabona ngoba ukhula nje kufuna uyiphathe kanje kakhulukazi eyesilisa izothi noma ifika kulesi stage sokuba insizwa kukhona izinto eziphumayo kuyona izobuza bani izotshela bani njengoba dusho ukuthi uhamba uhlangana nezifo zocansi izobuza bani ngoba ngeke ifike mama hey ngomhlole kahle mkhisi ukungena nje lapho lenkulumo esho sengiphetha nami ungcono nobaba othi ungenamali engasebenzi ekwazi ukunika lokho anakhe ephaketheni noma anakhe ekhaya uyazi ukuthi unekigaba ukuthi ingane ivakashile yabona noma nomdlwane behleka bathi iqiniso nawe usebenza uyazama ngibele umdlane lo uyazama bafethu uyazama ngoba wele usenza umngane kodwa yabona ukuthi lo muntu uyabalance ukuthi akuthi khonkothe ngoba sesikhuluma iqiniso ngale kokuncuka kokudlala bafethu kubuhlungu ungasebenzi and uzelo nengane okuhlungu ngamsebenzi ivakashele ingane yakho kodwa ekhaya ukuthi ngibambisene futhi ekhaya bayaphila uma ingane ivakashile bayinika abanye yakho bese bakubiza nawe ukuthi hayi webona kwakhe awuze nawe lapha uzonika nakho ingane yakho ufumbathe nami senyaqhamuka phela ngizantombazane ke mina senyaqhamuka nami senguphethe nje impetakazi ozala nami sengiphi uncane lapha kahle uma sikhuluma manje yakudala into ayenzeka leyo ukuthi uma mina ngingamile kahle ekhaya kuhlangane ngibekwe kahle enganeni yami engizalayo lokho uyakhambelwana umndeni ngoba abanye abantu aba-understand ukuthi kunzima kanjani ukuba umuntu wesilisa ongasebenzi ayikho into ebuhlungu nje because kwakuba umuntu wesilisa ubona ungasebenzi uney'ngane unoma bey'ngane unempilo yakho unawe your image yashintsha nangendlela abantu abakubuka ngayo from ngaphandle to ekhaya so nje inzima kakhulu uzothi umuntu osebenzayo mina kunzima at least kunzima une-payday at least ungakwazi ukuthi kule nyanga ukhathele izinto thizeni uyodla out ngiyakuthola ukudla ngawo bese kwenzakalani anginamilo so into eshaba kakhulukazi abantu besilisa ukuthi okay ngoba ngingenalutho angeke ngiphume empilweni yengane i-date of kids ayisho ukuthi obaba bengane abondla bonke no akusisho ukuthi obaba bengane abasebenzi baningi abangasebenzi but iba sempilweni yengane ukuthi uma wengane yena uma isasebenza kwesikhathi uzokubona indlela abona ngayo nana kodwa lokhu khona ngathi uyisithuko uyazogive egcine uyahlangela uyisithuko but ingane lokhu ibonile because angivani phambi kwengane lutho ayenziwa lonto lokho nje kuthatha ukufakela ukuthi okay wenza kanje hlanganisa izinto zakho ubona ingane yakho hlanganisa izinto zakho ubona i-date of kids ukuthi isiza esizela nako ukuthi noma ungenayo imali yokuthi ukhiphe ingane kodwa ngonyaka ingane izojabula ikhulume ngobaba ukuthi mina nobaba nabangani bakhe nabanye ezinye ingane sikhulumisa indaba ethize injani and leyo ndawo leyo ngisho umuntu osebenzayo ongakwazi ukuhamba njenge-trip yala sithembe sehotela abantu abasebenza abakhona iy'ngane zabo kuhotela yabona so i-date of kids ifike yashintsha leyo ukuthi okay ngisho uma wengane ngangiphinta kanjani enganeni but ingane yazi ukuthi ngoDisemba ngizophuma nobaba ngiye endaweni umama nami sokusakaza ngihambisa iqiniso lelo kodwa sesikhuluma sesigoqa lento baba enkulu kakhulu and i-date of kids sedlandini enkulu kakhulu into eshayo njengobaba ba-date of kids ngeke ufihle lokho abanye bethu abasebenzi abanye amatoho angatheni kuye kuphele as much as sithanda ukuthi sijabulise iy'ngane esizalayo phinde sijabulise iy'ngane emphakathini ey'ndaweni ngoba njengamanje vele sikhulile sine-MPO sekumele sibuyisele emphakathini njengoba sophuma nje kulo nyaka December sikhiphe iy'ngane lezi ezintula engenabazali siyadinga ukuthi nathi sithole isisekelo sixhaseke sikwazi ukuthi kahle kahle lesifiso sethu ukuthi le vision ukuthi kahle kahle ngemekulu phela le ukuthi kahle kahle lesimo lesi abantu besifazane abantu eSouth Africa nasemhlabeni wonke abakhala ngaso ukuthi obaba bayebalekela imithwalo yabo sikushintshe lokho babe sempilweni zengane sidinga ukuthi nathi sithole isisekelo ngoba angifuni uqaba ngasina siyasokola sinalutho kodwa siyazama ngesizama ngakho abantu uma besibona sesiphumile masikubo bathiwa banemali asinamali asinalutho omkhabaza mangicabanga mhlambe is 70% of sebenzi yes kunjani phela 70% nawo lo 30% nawo hayi ukusebenza kahle kunabantu abatohana yes
but ngoba siyakholelwa ukuthi we prioritize ingane nesayizana sizokwenza lokho bafethu ngasekuseni phela ithinta ne-organization ithinta ngoba kahle kahle sikuneqiniso kahle isona sizathu lesi ukuthi size sikhandidate ukuthi ngoba singobaba ey'ngane sasakhula nje manje singobaba bezwe ngingathanda nje manje sibone nje obaba bezwe ungabi nankinzo obaba bezwe bafethu nami sengigoqa nathi sengivalisi kunale nto le ifike ey'koleni kuthiwa awenza ikhadi likababa i-Father's Day enganeni uma ungekho kuyo yenze ikhadi likababa izolisaba izokwenza lo muntu usuke sekhona ngabe umkhulu ngabe umalume uhlungu lapho izibhalo uyabila umuntu ophila osebenzayo izolisa ngani ikhadi nasesikoleni-ke nje khabazela iy'ngane ziyadlalayo hawu wena udla kathi lasibonisa muthi ngalo baba wena kanti bobo kakuthengeli ngane ngoba iy'ngane iyashaya la iy'ngane bafethu ziyayikhulumela yes azazi ngathi uthi ibeke kahle izosho ukuthi baba kuphi mina ubaba kade ezukuthi njengalezi ezinto ziyabheka bafethu kakhulu yabona ukamfonela ubona ukuthi ngifake uloudspeaker wena konke kulonyaso yakho yayizonto indaba leyo vele ezinye iy'ngane eyakho ibhreka nini ngawo shuthi uyincisha lento le uyibhreka nini yakho asisho ukuthi ayingene kwi-date of but iphi into ebhreka ngathi ngizohamba nobaba ekutheni yeka ukuthi uthatha imali unika umawayo ihamba isukuhamba nomawayo wena uhamba nini nayo ama-memories ayo nawo aphuma nini bafethu hayi bayibukile le video hayi sisiyabiza olokwatsha sengibhatha kabi ngoba sekufika sokuvalelisa bengisathanda isikhuluma kuzokusekuseni ngoba lolu daba loluceka ngimjabulisa kakhulu kahle sizositshaja kakhulu hayi sesivalelisa mhlawumbe siyabonga kakhulu Khalihle siyabonga kakhulu wenza umsebenzi omkhulu wokusiveza ezweni mawubuka nje kwaqalwanini kusetshenzwa lo msebenzi so siyabonga kakhulu usiphushile silanje sikhona siyabona nama-viewers ayakhula okuyikhona isifisa ukunxenxa kakhulu ukuthi abantu abasilandelele emakhasini ethu okuxhumana Facebook, TikTok, WhatsApp, Instagram, YouTube. So siyacela kakhulu basilandele ngoba ikhona okuzokwenza ukuthi ukhule lo mbono esinawo wokwenza sure ukuthi ayikho ingane ey'ndandane eSouth Africa noma ezweni lonke basikhona thina. Hayi sabe sisugoqa ngathi nje bafuthu sibonge kakhulu enginabo studio sibonge ikhaya leMedia ukuthi lesithwebule sikwazi ukudlulisa imessage yethu ifike emhlabeni wonke ngoba ngaphandle kwalo ngeke sikwazi ukusithathe yonke lento esinayo sikhiphile kubantu ngoba khona ezobasiza khona vele abazobe beyibuka bengayiqisi iqala bethi banezathu zabo-ke angifuni ukukhuluma ngalokho ngoba angeke uyiforce inkomo ukuthi iphuze amanzi ungayithatha uyise khona emanzini kodwa ngeke uzoyiforce ukuthi iphuze babukeli emakhaya ngibonga kakhulu nakini nesupport enisinika yona ngicela niqhubeke njalo angiloko ikho la mangikho nje ibisekuthile eBhayibhelini manje ngizokusho nje lokho ngagcina kahle esikoleni kodwa cha kezi ngifika ngigqoke isigqoko ayikho impandla athi ngibakhombisa cha impandla ayikho impandla ukuthi nje bengithanda bebuke la umbhalo nabo baba bonke nje bebakhona emakhaya bafethu siyanicela siyaninxusa ukuthi bafethu ngiyacela ukuthi nilebele izingane zenu nithande izingane zenu ngiyazi ukuthi uma usuhlukene noma wengane kuba khona lowo poison noma ngithi lo sichitho leso ningazwani kodwa bengicela ukuthi nithole indlela yokuwarana ukwazi ukuthi nibe sey'mpilweni zengane zenu bafuthu ngoba kahle kahle siyadinga ukuthi sishintshe izwe iy'ngane isuke zingenawo amacala siwenziwe singabazali ngibonge kakhulu bafuthu ngafesi ishow yanamuhla ibithinta thina and ngizokuveza lokho abantu ngoba kukhona i-Date with Kids ngicabanga ukuthi abantu abanobaba kwi-Date with Kids I think abangenabo baba is 90% iqiniso 90% abanabo baba kwi-Date with Kids kodwa manje bathi no awubaba bekho ngama-reason ethu kodwa thina-ke ama-reason amaningi bashonile kahle nozusabekho bashonile but sazama ukuthi no ake sithi lento esingayitholanga siyifake kwezethu iy'ngane yabo siyifake kwezethu iy'ngane kumanje nje umuntu udumile phela udumile impela ngoba masithi sihamba mhlawumbe ngizokwenza nje umzekelo oseduze the time siya ehhotela sobhuka sathathwa hey
special sathathwa sathithwa angazi Sasibanganga, sasibakula phana and lapho sesingazi ukuthi basazi simbonile inhle lento enyenzayo sayafisa ukuyenza kangangokuthi kwana sadla khona nezingane sikhokhela ngalo ndawo yayi private la ndawo ehotela but sasoshe restaurant because amasenta ayivumelelo kodwa bathi ngoba lento esenzayo basazaza khona izingane lapho and ileyo nto abantu bethe ukuthi sasinemali eningi no abantu basanganiswa lento esenzayo abantu basanganiswa lento kanjani ngoba mase basibuka futhi akekho umdala asisenza kanjani lento ehlule amadoda yabo ngoba into eyenzakala esikhathini abafethu banayo manje yebo uma ungaya endaweni zokucima ukoma nani uyabona imali yakhishwa the same person abanazo ingane nasema-groundini kuwakhona amabhola the same person abanazo ingane kodwa makuthiwa ingane yakho uthola ukuthi uyalo ukusekhipha u200 kodwa endawo 3000 ubani so angasho ukuthi singangena kanjani engqondweni zabafethu hayi ngoba sijenga mina yazi ngendlela engasangana ngayo xa ngithola ingane ngisene story ngitshela imessage ukuthi ingane isikhona emhlabeni nganginawo mfethu angigezanga ngigeza ngabe ngaqoka ngahamba ngifuna ukubona lo muntu kuthiwa owami yabo leso sithombe sikhona manje uma ngisicabanga ngiyahleka izithombe zokuqala zomntanami isashuthwa yimi eno 2 hours etekini manje yabo ngichaza noma ngikuphile into lo yini ikuwe yabo and lapho usutha nginomuntu ngempela lapho haja ukuthi lo mntwana lo nobe esetetiwe ubungazi ukhulelwe khona isisu besikhula oyikhona but enye into usumbonise ngaphandle emhlabeni usukwazi ukumthinta usukwazi ukubona ekhaya kunesisho vele eshoyo ukhize ngangixolise ukuthi khabaze kakhulu lesithi ithanga lihlaziyela abamabhobo kunomuntu onembewu ngizokubeka lo mcala ngizoqala kahle phansi angifuni ukuthi ngikusho kusheshe ngiyazi mangikhuluma ngathi ngiyarap kodwa kunabantu abanembewu labo abanembewu eningi isikhathi esiningi imvamisa ibona abangekho empilweni zezingane zabo banembewu eningi kuzothi labo abangenayo imbewu eningi ibona abafisayo ngoba phela bafisa basikhuluma iqiniso yabo ngendlela esijulele ngayo singane I remember the insuku zokuqala we discussed about i-date your kids sihlala ngawani ngikhuluma sihlale ebhoqeni sixoxa sihleka sibona kwawona ema-brand ngoba sesigqoke ikhipha nani sasixoxa i-date your kids ngaqali sisayixoxa uyibona ngoba indlela sasinothando ngayo nezingane nendlela izingane ezenza mina osami ngivele ngicibukani mangumngane ngancibukani angazi nami ngivele ngicibukani ngibona ukuthi kahle izingane zokwazi ukuthi uyishaya namanje akukhona ukuthi nginengane udala exactly noma isiyonakali uyibona ngeke usifana naye ngumuntu wesilisa sesikhathi akuqabanga kumele ngikhombise ukuthi ingane emele mayonile ngifake endlini ukuthi ithathini kwesinye isikhathi mase hawu baba nami ngishaya manje ngiyabona njalo lo ngendaba kwenzakalani azi ngikhize kwenzakalani iselapho bazaka understand ukuthi mhlambe ngabe esemncane yena ekhweni wakhe wahlumezeka kakhulu noma khona into yakhishwa kuyena ngaphakathi angazi ngoba lento ingane ikwenza nje uncitheke ujabule ingqondo yakhula sengiyabona kunenakuza ethi uma khona ingxenye yengqondo ekhulayo noma eba active uma usunomntwana hayi iyenza nami ngavuleka inkundla ngokwami kwathi alo kwenzakalani yabo ishintsha into kube yenye and futhi ekugcineni kosuku awukwazi ukugive up nomntwana because ulwela ukuthi okay as much as mhlawumbe ngiphendula kabi omababa nobani but ekugcineni mayithi ivula amehlo isihlanu ukuthi ubaba wenza ukuthi thina sesiyikhandileke into izingane ezoyikhomba zitshele nezingane yakho ukuthi ubaba wengxenye i-date your kids yabo into engithandayo nge-date your kids uma usungenile kuyo uhambe emhlabeni ingane yakho sangane akupheli siyakhona sihambe naso support sihamba nayo ingane yakho unomphela so ingane sizojabula ukuthi mina ngaba ngikwazi indaba esizokuba baba abangayingxenye inhlanganisela ye-date your kids so obaba abangenile kwi-date your kids siyababongela kakhulu sincenga nabanye ukuthi bengene kwi-date your kids bebone lento esixoxayo engazuthi
iwumdlalo lento ngoba uma uDisemba ayikona isanyakaza sengaze iphinde iphele. So obaba ile sesinyaka intshisakalo iyenzeka uma uDisemba sanda phuma makuphela unyaka bekhohlwa okusho ukuthi akusizi ingane zabo kahle. Yes. Awukwazi ukukhala ngokuthi mhlawumbe uthi uyahala ngokuthi mhlawumbe uncoma umuntu wakho nami ngizongena mase ungena ungena. Yabona inkinga lona bafethu nami sengivalelisa namuhla sizosixoxa ikhaya sisazophinde shuta kodwa akasafuni bafethu nami ngibonge ngaze ngikhahle ku-studio until ivide ezayo bafethu. Kaya lami That's your kids Futumalo